Lona ngubhadi Madari onguhlalo eVictoria Street Fish Market enkabeni yedolobha iTheku. Le market idayisa ngenhlanzi, inyama yenkukhu nezithako zokudla. Le ndawo njengazo zonke ikhungetho ukucishwa kagesi ngenhloso yokuwonga. Well, firstly, load shedding is a nightmare. It's something we have to contend with on a regular basis, and now more recently, very unpredictable, where they change the stages from stage 2 to stage 4. But we have to adapt. That's human nature. But the criticism obviously is that it impacts terribly on businesses, especially in the Victoria Street market. Amabhizinisi esifundazwe belokhu ezama ukuvuka ngemuva kokutatshwa kweimpahla nokudla ezitolo. Okwaholela ukuthi lesifundazwe silahlekelwe imali engangu-20 billion amarandi. Uhlelo lokucishwa kagesi sekukhinyabeze kakhulu imikhakha yamabhizinisi. Indlela kwenzeka ngakhona ilimaza indlela yokusebenza kwamabhizinisi ngaleso sikhathi, okwenza kube nzima nokuthi kunyuse impahla esukuyenziwa yilo mabhizinisi igcine isibiza kakhulu, abantu baze bangakwazi ngisho uku-afforda laba benzelwe le mpahla le, okwenza indlela yokuphila ibe sibabiza kakhulu. Osomabhizinisi banesicelo esisodwa nje vo esibhekiswe ku-Eskom. Well, get your act together. We hear a lot of criticism from various quarters as to what it is and who's responsible. But at the end of the day, it's an ailing infrastructure that the state should have addressed a long time ago. Uhlelo lokucishwa kagesi ngokwesigaba sesine kulindele ukuthi luphele ngoLwesihlanu ekseni. Ezindabeni za SABC nginguvusi Khumalo eThekwini.